Siyacela usondeze emlonyeni. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela nami izikhulu zami zonke ezikhona batholile sizobenzinyane ngomama wakhe egameni lenkosi. Ngicela bethi nokwesikashana ngikhona eGreat Town angihleli khona mawuphila. Into engiphakamisa kakhulu ukuthi Nkosi vusa umsebenzi. Sengisekudaleni kakhulu. Manje mangizwa ukuthi bakhona umuntu abavusile ukuthi babe namankosi. Isiyabo. Konke kukhulumayo ukuthi Nkosi ngithi wenze konke. Ngiyazilungisela sasithophile sathi wenze konke masithola ngena. Cha, ngigijimile emshini. Gijimile ngingabhekele lutho. Ngingabhekele ukuthi uyathola ukuphonga. Wenze umsebenzi kaNkulunkulu. Mase ngifike sengihlaselwa yisifo. Izenza ngokubheka ngomindlane yami hlala ekhaya. Kodwa uNkulunkulu waphakamisa khona lapho ngoba ngumuntu obekuthanda nalendlela uNkulunkulu bengingaliphelisi ebusheni bami ngaze ngafika ngiyayilo. Ngizoliphelisi ngoba sengiyela ngakhala. Ngiliphela futhi ngizamkhulu. Ngathi ngiphuma kuleso simo ngahlaselwa ngesinye. Ngasho ngathi uNkulunkulu mhlawumbe ngakhala manje ukuthi ngisuke kuposition. Kodwa nje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngimele ngithole ithuba namhlanje lokuthi ngiyeza kulo mthombo. Futhi ngiyazi ukuthi njengoba ngizophuza la ngizophuma ngesonto. Usuku